Ngalitheka isimo sami njengesimo sezulu saguquka. Engingalingi izulu ngaphansi umdaka, kade sengabisha kulolo daka. Impela baqinisile mabethi ithi ngahambi udaka. Ngahambi indlela kuba phambili ngingabusanga maqede ngathula. Impela baqinisile bethi social sibhekile ngoba ngibhekile ngaqopheka nabazali ekhaya baphoxeka. Ngangifika nje minyaka namhlanje oluyami isima yakayaki. Ngale ngicela uxolo umphefumulo wami ngiwuthanda. Ngibone kungcono ukuthi ngivele ngizibulale kunokuthi ngivele ngizibulale. Ngiyathokoza. Asanda nami ngingababa umntwana. Ngiyacela ukuthi ungixolele ngelinye ilanga awuthole wayezena ukuthi ungixolele. Ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga lo mntwana lonomswele ngiyokuthokozisa. Ukuthi kuyoba ukuthi lo mntwana wami azangixolele. Ngale